Ungangivimbeli endleleni yami. Susa usizi phambi kwamehlo akho, vese ukufa kumfanele mina ngaphila ngephutha kwasekuqaleni. Akafanele ukuphila amadoda anjenganabasha abantu besifazane sathane kodwa wenzani? Sigcina senzondo phuma kumina. Itshe usuliphonse ngale kwethuna inzila uyikhumule nje lesikhombisa. Abantu abakubazise ngomlando wabo batshela konke futhi ungabafihleli ukukhohlakala kwami. Ngifuna bafunde emaphutheni ami bamhloniphe umuntu wesifazane bamazi ukuthi uyini. Leso sithombe ngifuna bazakhele isithombe ukuthi uyisa kuyindoda enjani. Kwakuyindoda eyayihlukumeza ishaya ingawazi amalungelo abantu besifazane ney'ngane ey'ngenanembeza. Leso sithombe bangafani naso kodwa bafane nawe mngami. Ngifisa bafane nezifiso zethu ebudlaleni bethu sithandwa sami. Ngifisa bafane namaphupho ethu ekuzaleni kwethu sithandwa sami. Ngoba ngane sami uyiqhawekazi lamaqhawe. Ungikhombisile ubudoda nokubekezela kothando nenhlonipho. Yikho kumshayisa ngabahloli usola umgomo wokucasha njalo bengicabanga imikhuba yami. Mawengane sami ungunonkanyezi. Angithi unkanyezi ukhanyisela wonke umuntu ngaphandle kubheka amabala ukuthi imuphi ogcolile, imuphi ohlanzekile, imuphi othakathayo, imuphi okholwayo. Wena ngisho uzobe ndaba nomndeni usukujikela ukubiza ngomfazi oyisula. Ngamagama bekhanca eshisa insimbi injalo waqhubeka nami ngisemaphutheni obumnyama. Njengoba nangemele iduku njalo ebedla kothuna ngiza ngamagama enziswa besongelwa. Isandla sami ngifisa ukubonisa senzeka ngokuthi kodwa mhlawumbe wenqabile ithemba lami. Ukufa sekuzoze kunganele ngibhadlile la ejele. Uxolo ngikhulekela njalo kumgcini mmango ukuba afinyelele enhlizweni lakho lengayizwisa ubuhlungu kakhulu. Noma ungasenzelanga mina sandla sami kodwa wenzele inhliziyo.